Sanibona, igama lami u-Andiswa Vundisa, ngihlala eThekwini, ngineminyaka ewu-33, ngizodlala i-role ye-domestic worker. Lalela Glo, yazi lo mthakathi loya lo wamedemu wami ungixoshile emsebenzini ngenxa yokuthi usola ukuthi mina nomyeni wakhe siyayithola, cabanga. Ikhehla elimbi kanjeya, cathi ngalenzani mina lela khehla, yazi uyangijwayela, akangihloniphi nje neze. Ngithe ngithi ngiyafika izolo emsebenzini, i-security langangingenisa. Ngiyalibuza ukuthi yini manje, sewenze njani? Liyangihlebela-ke le ndaba le. Mase lithi kuthiwe singangingenisi-ke la ekhaya-ke, bazokufonela. Kuthe kusenjalo ngisakhuluma nalo, kwafona ingane le encane yakhona uLtsatsi. Uyangitshela ukuthi uthi uma uyabonga isevisi yakho. Ngiyayibuza-ke le ngane ukuthi okay-ke uyabonga-ke, imali yami iphi-ke yona? Ngiyayifuna phela imali yami mina, ngiyisebenzele kanzima kabi le mali le. Uthi yena uthi ucela ukuthi ulinde inyanga iphele, cabanga. Iyobe iphela nini inyanga? Yazi uyangijwayela lo, akangiboni nje. La bantu laba kufanele ngabe bangixosha ngoba benesizathu esisile, hhayi ukuthi bangixoshela amanga emsebenzini. Futhi nje bekufanele banginikeze inothisi, bangiphe ngisho ibhonasi. Sengibasebenzele iminyaka eminingi kabi mina la bantu laba. Futhi nje ngazi iy'mfihlo ey'ningi kabi zabo. Uma ngingakhuluma la kunganuka, . Yazi empeleni mina angisazi ukuthi ngizokwenzenjani manje. Angazi ngempela ukuthi ngizowuthathaphi omunye umsebenzi. Senginerekhodi elimbi kanje, cabanga ngiqanjelwe amanga. Hhayi.